Hello. Ishu. Ma sana sawa mapela mama. Ya ngi-fresh mama yo. Yo umuntu omuhla nje la ko. Yo bengalindelanga ncasa. Rice mama. La ngishap na. Hey ngiyazi umuntu omuhla nje. Ngiyaqala ukubona umuntu omuhlanye la eKaslami. Ayingeke. Ayingeke ngiyaqala ukubona ma. Ngiyasho impela ukuthi ngiyaqala ukubona. Okay, usana kufika la endaweni. Okay. Okay, mina nguziphethe mina. Ya nguziphethe ngajabula ukwazi. Like nguziphethe la kuziphethe kahle yabo. Ya bangiqambe kanjalo. Kodwa abantu abaningi la eKasi angibiza ngo-Starboard yabo. Ya mama. So manje awusho mama yazi yakhezela mama yazi. Cha like ngivele ngaqhamukela ngelosi nje nami ngingalindele kanje. Bukela like like buke ngidansa inhliziyo yami ngenye indlela yazi ungenza enye into like ngivele ngiqhamukela kuwe mama. Inhliziyo yami mama ngishayisa igitara mama yazi inhliziyo yami idansa igitara kanjani. Okay mazi senze kanjani. Ya nami ngiyajabula ukubona ukuthi manje nakhona bengisaphuthuma ngala eTown yabo. Ya ngijabulile ukubona mama. Semuthi sazohlangana nala endaweni yabo. Okay, awube kahle ka. Ngisafuna ukuphuthuma ngapha eTown. Okay, awube sharp.